Izimo ezifana nalolu hlobo sezizokuba umlando. I-R3.5 ithi isililo sokukhathazeka kwabagibeli sizwakele. Seyethembise ukuhlinzeka ngohlelo lwezokuthutha olusheshayo nolusezingeni eliphezulu. Lolu uhlobo olusha lwesimanje i-R3.5 lusebenzisa udizili kanye nobuxhakaxhaka besimanje. Abe-R3.5 bathi lolu hlelo olusha aluzokuba nezindleko eziphansi zokulungisa nje kuphela, nokusho ukusebenza kancane kwemali yabakhokhi bentela. Kanti-ke nangalokhu angeke kuzwele kakhulu emaphaketheni. Kepha le nqola yezinga eliphezulu izinciphisa nezikhathi zokuhamba. What rail needed was a kind of technological solution that would address issues of reliability, availability of locomotives, and control the high maintenance cost. We had this runaway maintenance cost because we are trying to keep alive a railway system that is in a terminal, what do you call it, ICU ward. It's in an ICU ward. It's the intensive care ward, terminally ill. Terminally ill. We're trying to keep it alive, resuscitating it. In the future, I-R3.5 inethemba lokuthi lolu hlobo lwesimanje luzonciphisa nezinga eliphezulu lokuminyana, kanti nokufinyelela ngokushesha kwezinye izingxenye zezwe kuzokuba lula kakhulu. Imisebenzi ibalelwe emakhulwini amane izokhiqizwa ngaphansi kwalolu hlelo. Isitimela sokuqala kulindeleke ukuthi siqale ukusebenza makhathaleni nale nyanga. Sizohlolwa uhambeni lwemizila emide kuqala ngaphambi kokuthi sisatshalaliswe nasezifundazweni.